Sanibonani bafethu, igama lami ngumzwa njengoba nazi ukuthi ke bafethu ngisichoma ngiyachomela abantu abawu1000 ngosuku. Bafethu njengoba nazi samankentshani ke bafethu sinenkinga ke njengamanje njengoba nazi ukuthi bafethu sabantu abaxazulula izinkinga ezahlukahlukene. Kuyimanje bafethu siyabonga kakhulu ukuthi niya commenta lapha ku comment section bafethu, siyathokoza kakhulu ngoba akukho esingakwenza ngaphandle kwenu bafethu. Babukeli sithi hlalani nathi ngaso sonke isikhathi kuzona zonke inkinga esihlangabezana nazo njengamanje ngoba siyisusile ayikho inkinga esingakwazi ukuyixazulula njengamanje. Sizoxazulula noma ngabe kuthiwa yiphi inkinga obhekene nayo, bhalela thina amankentshane uzolithola usizo. Njengamanje sibhalelwe nanangu usisi lana wasitshela inkinga anayo, kodwa ke udaba lonke uyena ozonichazela ngoba thina ube sesichazelile elokhunjeni la sibhalele khona. Njengamanje sizobona ukuthi silixazulula kanjani udaba lasisi, noma ke lunzima bafethu ngoba phela ziningi inkinga esihlangabezana nazo ezahlukahlukene, kodwa ngobunkunzi nobunkani nobungcwele bafethu siyazethemba ke ngoba sibabili nje bafethu. Siyacela ukuthi nihambe nathi ngaso sonke isikhathi. Sithembe uNkulunkulu, sithembe umkunzi, sithembe ubungcwele. Ayikho enye into esiyithembile bafethu, ayilukho udaba esingeke sikwazi ulixazulula. Mne wethu hamba kanjani mfethu? Mfethu nzima bafethu, ungibe lo bafethu, hamba nazi njengoba nazi ukuthi samankentshane siza abantu bafethu. Sisocela sisitha sondele bafethu siza udaba lakhe ukuthi limi kanjani, sibone ukuthi simsiza kanjani. Cela sondele sisi. Nkosazana uyaphila? Sawubona sisi, unjani? Igama ubani? Wakaba isibongo, udaba kuphi? Uthando ngakadlamini, ngihlala kwaMashu. Okay sisi, njengamanje usihambele ngani ngoba phela thina mawusibhalela silizwile udaba lakho, mawusibhalele silifundile lonke udaba, kodwa manje kunababukeli laphana abangazi ukuthi usihambele ngani lana. Sacela ukuthi mhlambe uchazele ababukeli bonke udaba, uliqale phansi njengoba ulichaze, njengoba ulichazile la usibhalele khona. Isitori sami sithi nginenkinga la. Ngajola nomfana for 3 years. Uyabona? Okay. Mangithana nomfana lo, shuthi ebamba amatoho abuye kumsebenzi nje. Shuthi nami bengimthanda ke. Ekhaya bengineze imali ukuthi ngiyofunda, no-NSFAS wami lokhu ngibeka ngiyibeka imali zami. Then ase ngimboleka imali engango 5000. Mangimboleka imali mangimnika imali 5000, hayi ubhuti imali yami akakwazi uzoyikhokha. Wathi uzoyikhokha emva kwa 2 months uzokunika ngoba sasathandana. Kuyaba umuntu useyangijikela akasaka mhlawumbe seyisa usenentombi akasangazi nokuthi ngina ngifuna imali yami uyagoloza. Angisazi mfethu ufuna ngenze njani. Sisi, waba nesibindi sokunikeza umuntu i-boyfriend u5000 rand? Ingoba nayo bengisiza ngalezo imali lezi mhlawumbe ezincane, bengimthemba kahle bengimthemba. Mana sisi, imali njengoba usho mfethu wamboleka noma wawumsiza njengoba nanithandana, ikuphi khona kuphi kahle khona phela umuntu manithandana uyamlekelela uma inenkinga naye uyakulekelela uma inenkinga. Wena wenza kanjani kuleyo? Wamboleka wathi ngiyakuboleka le mali ngiyayifuna back, noma wawumsiza as boyfriend yakhe exakile ngaleso sikhathi? Ikona kuphi kahle? Kulo 5000 ngangimboleka, kwezinye bengimsiza ngabe exakekile. Le ngoba inkulu ngathi ngiyamboleka wathi uzoyikhokha. Navumelana ukuthi uzoyikhokha? Savumelana nje wathi uzoyikhokha imali yami. Sekuyabe usadelela useyiso sele ntombi seyaqonywa, angisazi nami. Wena uqale nini ukuyifuna le mali? Uyifuna senihlukene noma wayifuna vele nisathandana? Bengivele ngisathandana vele ngifuna. Elekho ethi uzongithembisa ethi uzoyikhokha ngabe nami bengaseyabo bengenankinga ngabe ngiyazi uyathandana uzokunika imali. Ngabona ukuthi ngoba sengiqalela itayela sesihlukene ke sengifuna ngempela imali yami ke manje ke. Umuntu lokho engenza into engayazi. Uyeyisa mangimfonela ifoni yakhe ibanjwa amantombazane nje akhuluma ukweyise. Ima engifuna ukwazi mina, lo muntu lo nisathandana naye? Hayi asithandani, kade sahlukana. Ufuna imali yami. Uhlukane nini nje mhlawumbe? Usuphela unyaka. Njobe lokho ebaleka nje and uyeyisa futhi into engicela ngayo akangihloniphi.
mangifuna imali yami uvela angisasa ngibhekisele athi ngeke ngiyithole ngizoyithola kunyoko yini into leyo Mana ngifuna ukuthola la sisi. Uma ngase ke kuthiwa nini senesikhathi kangakanani nithandana? sina 3 years Mangase kuthiwa nilungisa izinto uzoqhubeka uyifuna back le mali noma ngeke usayifuna? hayi ngiyayifuna ngisho makuthiwa imali phela enye into ngangamupha ngimboleke ngizoqhubeka ngifuna imali yami Unabufakazi le mali wamnika kanjani? Wamnika ngesandla wamtransferela because asikwazi kufanele kube khona into ephathekayo. Ukuze nakusasa amasilo asilwe into esinobufakazi bayo asikwazi yabo manje sifuna ukwazi ukuthola ukuthi imali wawenza kanjani nje samnika wamnika esandleni. Transfer wenza kanjani? ngayitransfer ngoba nami kwakuyimali nami enganginiyo nekhabe ngitransfer nami ngatransfera yini unabo kodwa uke wacabanga ukuthi uma sifika kuyena mhlawumbe mayethi yena kwakuyimali yakhe ayicela ukuthi umbekele yona wena sothinthi akaze kube uma so first team manje mhlawumbe imali yakhe ayithe ucela umbekele yona wese wena uyamtransfera ngesikhathi edinga ngaso hayi ngeke ngiyakwazi ukusho lokho angeke nje azakwazi ukusho lokho imali yami engamniyani usihlamana mali usisaphumelele ku5000 engathi bebuya kumini mina ngifuna ukwazi nje njengoba uma utransfera umuntu imali ngithi khona ufakazi obusalayo la ukuthi okay nayi lokhu njani imessage ngamtransfera nayi unayo into kanjalo ukukuvezela nje manje kwaphela akufanele thina siloko siphusha ikhanda siye lapha mfowethu yabona ya ufakazi bonke into thina samanketshana sisebenza ngobufakazi yes yabo azidlale la sisiwami yebo so uma sifika lapha lento sitshela nasithemba ukuthi iqeshe uma sifika lapha kumfowethu singafike sithole elinye iside le story singalazi nakho awunayo yakulungile kuyabonakala ukuthi uyatransfer imali but mina into engifuna usiqinisekise kuyona nababukeli ukuthi le mali ngempela wawumboleka kwakweyakho kwangeyona yakhe mhlawumbe kwangeyona eyini mhlawumbe phela ngenzeka ukuthi imali nibeka imali ndawonye nayi-divide seniyayidivide wathatha ishare yakhe nathatha ishare yakho sifuna uqinisekisa lokho ukuthi ngempela akukho njalo ngabe ngempela le mali eyakho womboleka yami ngiqinisile yami ngangimboleka akanamali khona nje awuthole ngisho umsebenzi akafuni ukusebenza nje akanama nami ngithi ngathi ngiyamzama ngoba ethi ufuna ngazi ukhona umsebenzi ofuna ukugwazela ngamboleka ke imali yami ubuke kumncane sisi le mali engango5000 wena wayithola kanjani kwaphela indaba yokusebenza akakasebenzi wena vele ngakasebenzi ngisiza abazali bami ubaba nje kakhulukazi ekhaya ibona abantu abanemali yebo ngiba mnganami siyenza njani indaba siyamfonela senza njani ngicela simfonele ke simfonele usana number yakhe nginayo nisakhuluma noma sikhuluma mangifunda bemali nje noma sithukane ngoba phela uzothina nthi uyiskora yini uyiskora yo ake simfonele ke simuzwe mfethu ke sizwe kuyena mhlawumbe ukuthi ke sizwe ukuthi kahle uthini imali uzoyibuyisa nini ngoba yabona Gora bakhe ke bizogcina kuyena ke njengamanje siswami azidlali lana samankentshane bafowethu niyezwa ukuthiwa isigora lomfana kodwa kubugora bakhe asihlangene nabo thina makuukuthi lento iyiqiniso siswami nawe konke okusho la kuthina sifuna ukuthi noma ufika lapha kuyena ngoba phela ngiyacabanga njengoba uthi uyadelela uyagoloza uyisigora nani namanje mhlawumbe uzogolozela or something kodwa ke thina sofika qathatha kuyena ufuna uthola abanjengaye ubamba wena ufuna Hello? Yebo, unjani? Dalo. Uthando. Ufonela ke number zabantu manje ufuna. Ngifuna imali yami yazi nje ukuthi ngima ngikufonela ngizongicela imali yami. Ngisaqala Stephen akhe ukuthi ngisebenza mina zokunika imali afuma sengenayo ile phuphi ngathi ufonela ke number zamadoda akho manje. Nakhona ukuyisa lokho indaba ungabuza indaba zamadoda ami lezi. Ngisenza ukukhokhela imali akungalebela ungifonela ngilande ngisenza ukukhokhela. Ngiyayifuna phela Evan. Manje sisangithi uyamuzwa manje ngaphambi kokuba uyamuzwa uyasho ukuthi akasebenzi kumele uyakutshela ukuzokukhokhela wena uthi kuthina wena uthe kuthina akafuni ukho ukuthi uzothola kunyoko manje uyakutshela ukuthi akasebenzi uyadelela uyabusho yabo manje usuzoyikhokha usesikhathi ukuthi ngeke ayikhokhe usho into eziningi nje
Kufana amantombazane ukuthi uma ngifona bambisa amantombazane ifoni bangithuke. Uyamazi uhlala lapha. Ngiyamazi uhlala lapha. Kodwa wena uyamuzwa uthini lo muntu. So ubuya kuyena vele kuyafana. Yabo nje bekutshela into ekutshela ngizofika mayifika lapha phambili sitshela into eyodwa. Phela kugcineni asikwazi ukuthi simshaya sikwazi kwenzela ukuthi mayekutshela ithi imali akanayo. Yabo uyasho ukuthi uzoyikhokha masenayo. Yabo nje mhlawumbe uzoyikhokha. Ingakho fanele ngifona kusasa ungitshela ukuthi ngeke ngiyithole. Kufanele sike siphinde simfonele mhlawumbe. Hayi ungasamfonela lo mfana uyadelela lo. Mina ngithi njengoba azi usisi ukuthi uhlalaphi azivele siqonde kuyena ngqo sizwe iside lakhe mhlambe uzokhuluma into ephathekayo mhlambe yabo sobona sisenza njani. Ngicela ukuphinde ngizokubuza futhi okugcina ukuthi ngifuna usiqinisekise nababukeli lapha ekhaya ukuthi lento sitshele yona iyona. Nanokuthi le mali le eyakho ngempela kwangeyona imali mhlambe yini ngifunda bonke sifela phathi umfethu imali kwakho yini imali nayidivide ngempela imali kwakho yini kwakho eyakho umboleka wongamsizi as iboyfriend yakho kwakuyami imali ngamboleka yabo le njengoba ngisho si inkulu ngangimboleka ngokungazi uzuyibuyisa ezinye imali bengimnika ngimuphe ngoba besithandana u200 so300 bengabafuni leyo 5000 into engikhuluma ngayo 5000 mana ngifuna ukuthola la wakwamboleka imali before mhlawumbe ngaphansi kwa 5000 kushiya lezo mupha zona wakwamboleka nje before imali hayi bengiqala nje ukumboleka le mali ngoba ngitshela indaba umsebenzi nakho into ebalekile ngifuna ukumsiza naba be right naye bafowethu ngicasisela uza sonke udaba lika sisi bafowethu ngizoxoxa sihambeni siye khona sibone ukuthi uzothini umfowethu mina kodwa ngokwami nje obechaza ukuthi akasebenzi uyamtshela ukuthi imali osisi uzomnikeza angazi bafowethu ake sihambeni siye khona simbone nani bafowethu babukile cela nambeni nathi bafowethu ngakhohlwa bafowethu subscribe lapha King Zoso TV bafowethu cela nambeni nathi nifike sibone ukuthi umfowethu uthini imali ugcina ngokuphetha ngaliphi uzoyikhokha noma uzothini siyabonga ile Hawu sesifikile okay. Ngakwazi ukuthi uzocela ukuthi uzoma ngalo ngicike noma ngabe sokubiza. Abele ngicikisa sokubiza manje. Sure mfethu sicela uvele nje. Vela bra wami. Khamba kanjani mfethu? Shabu kanjani? Ku right mfethu. No mfethu igama lami umzwa mfethu sithunyiwe la mfethu kahle sicela ukukhuluma nawe nje kancane. Khulumani thini? Abasina surprise yakho za. Hayi woza mfethu. Umuntu wakho kahle mfethu. Bafethu ba manje lelo ngishuthayo balo noma la ukufethu ufakazi phela angithi lento live umuntu wakho uyakwazi ukubona kufanele sibe isiqiniseko ukuthi umuntu akho uthanda nakanti uthanda nobawe Ngicela ngihambe nalo muntu awuzalo mfethu angizwani namakhamera siyacela thina mfethu senza umsebenzi wethu siyacela mfethu mfethu mana mfethu siyacela thina mfethu ngesikwazi mfethu zalo mana buka mfethu lalela zalo ngesikwazi ukuthi sihole mfethu umuntu wakho mfethu ngesikwazi ukuthi asiholele uma ngabe mfethu kungavelanga kufanele kuveze ufakazi phela ukuthi sikulethela isurprise bra wami surprise mfethu le surprise usiza wena mfethu umuntu wakho thina ngiyacela mfethu zalo cela ungiphe cela usize mfethu cela ningihambela bobhodi mfethu siyacela mfethu cela okay cela sipho 2 minutes cela sipho 2 minutes usilalele ke mfethu usilalele nje kuphela 2 minutes wa usilalele nje mfethu bafu siyacela mfethu siyacela mfethu yini wena mfethu sipasayihandi zethu lesi zalo buka mfethu siyacela cela sipho 2 minutes mfethu sicela ukukhuluma nawe 2 minutes mfethu 2 minutes lungi noma sipho 1 minute siyacela ukuthi uvele sipho 1 minute kuphela bese siyahamba zalo bafu ngiyacela mfethu cela nihambe bafethu imasters usiza asiyina mfethu siyacela mfethu sipho yini mfethu wasilisa manje mfethu mfethu surprise sikulethele surprise silethile sivumele mfethu sivumele mfethu senze lento le mfethu uzoyijabulela sipho 1 minute niphinde nibuye ngekho lo bhodi angithi uyakubuka manje umuntu wakho uphatheke kanjani kumanje uyakubuka live lento mfethu umuntu wakho uyakubuka manje wenza lento yenzayo isurprise yakho le mfethu izoshintsha impilo yakho umuntu wakho uzoshintsha impilo yakho bra wami siyacela mfethu ingakho sicela uvele zalo siyacela mfethu yini mfethu samajida thina samajida angithi senzela konke sicela uvele mfethu lo siyacela mfethu sicela uvele cela ume la mfethu isurprise mana la mfethu yakho lento le
iphi surprise? Angithi how. Mfethu uzoyibona njani surprise usendlini mfethu? Musa ukuvala mfethu. Mfethu. Hayibo. Mfethu lalela. Bese ngiqashile la semzini abantu Mfethu manje ulwelani pho ulwelani kuze Lokhu uncengwa manje vula isicapha. Vula isicapha wathi uba wena. Nice surprise. Vula isicapha. Ngiyabona manje. Ungalokhu usubalo usangazini vula isicapha. Yes. Walokhu uzenza uhlanya vula isicapha usangazi nguba awusangazi nguba awusangazi nguba wena. angimazi mina lo Wena Awumazi kanjani? usikhothe nje lona vula isicapha. Awusamazi manje lo muntu. Vula isicapha manje lokhu ubaleka endani. Mfethu. Baba. Cela uvele. Awuvele Uzenza mfethu. uhlanya nje lona vula isicapha. Uzubulala icapha zabantu mfethu. Uzubulala icapha zabantu mfethu awuvule la. ngifice ngihlalile Vela Phuma phela bakubiza nje. Phuma phela ngithi uyakubiza. Indaba ubalekela uthando. Phuma Indaba musuku ubalekela. Ubalekela ngoba uyamazi. Ufuna senjani? Ufuna sesisenze ngiqanda. Ubalekela uthando, ubalekela nthando. Cela uvele. balo ngingakuvula Kolekela uhlanya nje lesigore esibolini. Fasi isigore bo. Kakhulu. Sesincenga kakhulu. Mara thando uyibuyisa mina. Uyamazi lo muntu? Ungangenzi isilima mina uyamazi lo muntu? ungathi ngikwenza isilima Cha uyamazi lo muntu. phela ungifike la uzokubangela Yes uyamazi lo muntu. Okay ngikhuluma nawe kahle ngikhuluma nawe kahle ke mfethu nangu uthando uthi wena umazi usenza ilimi ile nto engicasula kakhulu kuwena. angimazi Awumazi wazenza uhlanya nje wena manje. Awusangazi. Wena kade sikufonela wena wacima ifoni wena ubalo bekhuluma. nini amadoda akhe la Hey lalela la ungalokhu usamadoda akho ukhuluma nami la uyangizwa ngithini? namabhobani Lalela Ucathi wena isigora wedwa yini? zofuna imali yathando ke. Ye wena ngifuna imali yami wena ngifuna imali yami. Tshela ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami wena sikhotheni. Ungazenga lo mqondo. Baba Imali athando uyikhokha nini? uyikhokha nini imali yathando? Uyikhokha nini imali? Hawu lokhu uzenza isigore esibolini. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Wena ngifuna imali yami wena. Ngeke ngize ngithole uyamuzwa ukuthini? Usuyamazi manje. Awu useyangazi useyasho ukuthi mina Ngeke azayithole iyafunakala ke manje siyayifuna ke leyo mali. Wena uqola abantu wena. Wena uyagoloza Uqola abantu wena. Ngifuna imali yami. Wena uthe efonini. Ngifuna imali yami. Wena uthe efonini. Ngeke azayithole manje webaba sizofuna imali. Sizofuna imali. Sokukhulumisa yona zozo zicathulo lezi. Sizwani phara akho lutho awunalutho. Uzoyikhokha yini? Awunamali awunalutho. uthi ngiseni mina efonini Utheni? mina anginayo imali angisebenzi Phela manje mtshela ukuthi Umtsheleke phela ukuthi uzoyikhokha nini uzoyikhokha kanjani. Ngitshela ukuthi awungazi. Usuyaxolisa manje. Usuyaxolisa namhlanje ungasebenzi kwakho. lalela baba. Ihlangana phi ungafuni Uyisigebengu wena. Angithi uyahola. Ngihlangana phi usebenzi mina. Hawu uzukhululekile nje akusebenzi. Mama ngithi usebenzi. Ambhalisa 350 kumtshela uthando ukuthi emva kwesikhathi singana Ani bhadla mina lento. umsebenzi ngizowuthola Imali yami. Nini? Kuni lokhu ngithembisa. Yey sekuphela mhlawumbe unyaka, usekuphela unyaka, ile khetho uzoyikhokha imali yami engayikhokhi. Uzehlephu nomzonda. webaba Usebenzi. webaba azidlali la musuku senze ilimi uthi wena lana imali ngeke uzuyikhokha Usebenzi ukhokha ngani rent? ngiyahlanganisa uhlanganisa ubheja ini Phela ubheja uhlini ivoucher. Uthatha phi ivoucher? Ngeke uthi uyabheja yonke iminyaka uholi wena uwini. Ngeke uthi akawini lo. Ngeke uthi akawini phela mebheja. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami wena. Sikhotheni ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami wena. uzoyikhokha nini Ngifuna imali imali yami. uzoyikhokha nini Ngifuna imali imali yami uyiqonda wena. Uzokwenza njani lo 2 months uzoyikhokha? Hayibo kusekuphela unyaka wonke lo lekhe uzokhokha imali yami ngensilima. Ngifuna imali yami. weba musuqamba amanga ba musuqamba amanga Ngifuna imali yami. musuqamba amanga Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami wena sikhotheni. Ngizongitshela ungasiphushi. yini wena uthembeni ngempela uthembeni wena Sithembe thina thina. Ushuyayisa lo. Akabazi abantu lo futhi swaba. Uzokhokha kanjani lo 2 months imali yakhe? ngiyadohoza kahle Uyabona ukuthi uyagula lo ekhanda. Uyabheja uyatohoza Uzonsela kanjani uzoyikhokha kanjani imali Uzohlephula kanjani? 1000 if engamandi Uyavuma 1000. 1000 kuzobe nini uyeyisa lo uyabona njengoba ngifike namhlanje la uzoqhubeka isadelele lo uyeyisa lo Into ozoyenza imali athanda uzoyifaka ebank. yes Njoba naye akunikeza ngebank angithi. Nawe uzoyifaka ebank.
uma kwaphela 2 months uthando uzobuya kuthini so Ngimtshela ngiblock and futhi mase sibuye kwesibili angeke sabuya kanje ngesibuye kanje so bethani sifike sizodlova angeke saba soft kanje so qukuma wena ukhuluma kakhulu wena ukhuluma kakhulu ngifuna imali yami silula ngoba ngifuna imali yami ngize ngihloniphe wasekhaya yini wena owasekhaya yini wena ngize ngihloniphe wena sikhotheni ushaye ba wena luhlanya bo baba ungadelela lo ngicabanga lo fanele ngicacela ngempama nje lo ungabi nayo nesandla esilula sesilula ngifuna imali yami nje nini imali athanda ungayikhiphile siyabuya futhi siyabuya ngalokhu usabisa lokuthi uthini ngeke usenze futhi nje kwayimanje mina bengithi nayo la endlini singathana ngesikwenze lokho nizobona sokwenza ngixoxile ngathi ngizwe sizothana nini uzokade usuphela unyaka lokhu uzokumela ungayithoki wena 2 months ngicela 2 months ngizomnikeza hawu nali bad lambo hey uzomsendela back uphelile unyaka lekhe ngithembisa into engekho manje sesifikile imali bakuphela 2 months thina uzobusubuza uzositshela thina mina uma ukuthi akaza ayifaka then sesibe sesizothatha izinto ke la phambi kwakho futhi ukhona ngeke sithathe ngekhona uzobonza sikusaka hawu ngiyanezwa kodwa usambe thando hayi ayikoze wena nje kodwa ngifuna imali yami nesikhothelo nesituthu akashembe silimandini skore sibolile sobuya hawu takiwe wena ngibonisa mbe kanjani imali uzomfethu uzoyikhipha after 2 months okumnandi kunakho konke ukuthi usiyatohoza vele thando if engabuyi after 2 months imali kungangenini buye kuthina ubuye kuthina usiphinde futhi usitshele phinde sihambe sekhona sokuthi singasadlalile ngoba ngiyambona ukuthi kuyadelela lokumfana lo uzoyikhokha imali yakho ethanda engathanda uzoyikhokha imali siyabonga abafethu nilike nishare comment abafethu nisibonise abafethu kokunye masenze kahle noma kukhona la siphazame khona abafethu siyabonga